Enye into eyenza le ingane zama-2000 idelele kanje ithina as abazali bazo salahla usiko, senza nje into eyayingakaze yenziwe. Ayikho ingane edelela njengengane eyenzelwa i-baby shower. Futhi akazi indaba yabo le ngane zama-baby shower eyiningi ayihlawuliwe. Saphaphela into engingazona ezethu sashiye zethu. Thina sakhula kuthiwa ingane ayithengelwa izinto, iqanjwe igama ingakazalwa. Thina sithenga ama-present, senze yonke into. Azaziwa idlozi ley'ngane ayibikiwe, ayihlawuliwe. Uyabona nje umbhedo nje lento esayenza. Mhlawumbe ngempela we must go back to the drawing board. Siye ukwenza izinto engingazona ezethu. Hey, ziyadelela iy'ngane ezenzelwa ama-baby shower. Hey, ziyadelela iy'ngane ey'ngahlawuliwe. Hayibo, ithina sona lento yama-2000. Yabo nje mesingaphindela ekwenzeni usiko, mina ngibona engathi izinto zingalunga. Aze nje ingane ehlawuliwe nje kahle. Mewuthi izalelwe ekhaya, kwabika isisu, yahlawulwa, yathengelwa kahle izinto zayisizelwe, nobe kuthengiwe kwafihlwa ukuthi phela nayo mifika kube khona okuncane ezokugqoka. Hayi thina siyabukisa. Pho siyawathanda yena amasiko abanye abantu, hayi awethu cha. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.